bekusingasiza ukuthi thina singalahlekelwa ukuphila kwethu ngenxa kaKristu. Yabona kusilahlekela umsombuluko nolesibili nolesithathu kungafana kithi, ngoba ngeke kwenzeke ukuthi ungithole ngomsombuluko ngase sikhona kade ngiyikho ngeSunday, ngoba ngilahlekelwe ukuphila kwami ngenxa kaKristu. Kodwa nakuthi akangilahlekela ukuphila kwami ngenxa kaKristu, ngesonto uzongithola ngokunye, ngomsombuluko ungithole ngokunye. Lokho kakumthokozisa uNkulunkulu. Ngesonto ngizokusolvela inkinga. No mzalwane, siyasikhuleke mzalwane nasihlangana nezimpi. Yini namhlanje isonto. Kodwa na usufika ngolesithathu noma ngolesihlanu, hey manje nansi inkinga ngibheke ingivelela la. Unenkinga? Inkinga yakho yini? Ayibeke umuntu inkinga yakhe. Ukuthi nilunge kakhulu. Bese ngikhothizwa ngithi ngeke ngiye ngesonto esontweni. uJesu wangena esontweni wahosha inkalvasi, kwakuyizwe lezi zinto.